Siyabingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu indodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba ifundiswa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama laptops noma ama tablets noma ama cell phones, kuma app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba sishunyayezwa umoya ongcwele esihola okufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyindlela neqiniso lokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli bengenako ukuqonda indlela ekumele sikholwe ngayo nendlela ekumele sihambe ngayo kule ndlela yokukholwa, nalabo abanofakazi inkosi uJesu Kristu isikunikile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke indlela eziyimisele ukufinyelela eqinisweni ngobufakazi bakho ukuba ushiye kule mininingwane ekumele kusixhumane ngayo. Ngizoqala nge-email address esixhumana kuyona ethi izwilenkosii.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sixhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli uhlolisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho umoya ongcwele uyakufakazela yini njengoba efakazela konke okushunyayelwayo ngemibhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube bazalwane uzosearcha uthi usubscribe, upresse no-notification button ukuze izimfundiso eziphilayo ezifakazelwa umoya ongcwele ngemibhalo engcwele iBhayibheli zitholakala ku-YouTube. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button nokusharisha ilink kuzo zonke izihlobo zakho nabangani bakho ukuze wonke umuntu ezohlolisisa imfundiso ayiphethe nafundiswa yona, ikakhulukazi masihlangene ngazo zonke izikhathi masihlangene sifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu, ukuba sihlolisise yonke imiboya nezimfundiso zonke esiyiphethe ngezwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosubscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge Baba wethu ngalesikhathi sethu esinaso njengamanje ukuza size izwi lakhe elinamandla ukusindisa kulomhlaba onakeleyo kwangaka. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu. Usiphe amandla okuthethelela bonke abasonayo. Size singangeniswe emlingweni, kodwa sisindiswe kuko konke ukubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen. Siyabingelela bonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sihamba nomfowethu uMhlengizo ozobe sihola enaba kabanzi ngokwembhalo engcwele, umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi uJesu Kristu. Sheshisani balaleli nabazalwane bonke abalalele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Nithasi amaBhayibheli, ni download amaBhayibheli, sihambisane ngembhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyabingelela. Amen. Siyabingelela
Bazalwane, egameni lenkosi uJesu Kristu, oyinkosi umsindisi, yena ongumnini mandla onke, uNkulunkulu ophila usomandla, uyena osinikile ukuphila. Konke sikwenzayo sikwenza ngomusa nangothando lwakhe njengoba kuvume yena. Isikhathi sasinikiwe isona lesamanje ukuba simazi. Ngaphandle kwalokho ukuphila kwethu kuyizeleze, singaphila siphile sijabule, kepha jabula okwesikhashana okwenyama. Lokhu esikubizelwe ukuphila okuNkulunkulu ngamandla akhe ezwini. Umbhalo uthi yizwi noma umoya ophilisayo. So izwi likaNkulunkulu lingumoya futhi lingamandla. Siyakholwa imbhalo njengokuba kuyiyona esikhanyisela ngomusa nangamandla kaNkulunkulu esonikiwe. Kungekhona ukuhlakanipha komuntu. Levangeli yashunyayelwa ngokuhlakanipha kwami noma ngokuhlakanipha komuntu noma ngabe ubani. Lokhu kwambulwa umoya oyingcwele kulabo abenomusa kubona nozwelo. Kusho ukuthi ke uma sika nje sithole umusa nozwelo kuNkulunkulu. Ingakho likwazile ukufinyelela izwi lakhe leqiniso ngoba ziningi izinkolo futhi ziningi izimfundiso. Kepha le yakhe imile ayijiki futhi ayinahlangabezelo ukuba ekaNkulunkulu. Ngakho ke sibonga lo musa lo wasinike wona. Sibonge uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abanike lezwi baliphatha ngokuthembeka base besilobela lona phansi. Laba ufakazi okuyikona okuholela thina ekutheni sazi ukuthi ubani uNkulunkulu yini elindelekile kuthina. Ngakho uNkulunkulu athumela uJohane umbhapatisi ukuba azoqondisa izindlela zenkosi, ukuze uJohane ezofundisa abantu ebaphendula ukuba babuyele kuNkulunkulu bengenawo umoya ingcwele, kepha ngokuthi bakholwe ukuthi bayizona. Kwakusayi isiqalo noma kusayi introduction, athini introduction ngesizulu? Angisizi introduction ngesizulu. Kwakuyisethulo ngiyaxolisa. Kwakuyisethulo salokho kwakuzakuza futhi wezothula uJesu engakofiki ekutheni bamazi abantu, kepha yena ungufakazi. Njengoba isho umbhalo ukuthi yena weza ukuzoba ufakazi. So uma ezoba ufakazi, yena uze ukuthi nje azokwazisa amandla kaNkulunkulu azofika. Ukuba uNkulunkulu uzofika abe phakathi kwethu abe senyameni. So uma uJohane sebhapatisa, awuthi ungefisela kancane lapha. Uma uJohane sefike ebhapatisa, ukhuluma ngokuthi yena ongivulele lo ncwadi lapha kuMatthew chapter 3 from verse 11. Mina nginibhaphatisa ngamanzi kube ngukuphenduka. Uthi yena into ayizele uqala ukuba abantu abaningi abadida indaba kaJohane. uJohane umprofeti uElijah noma ebathi ubani ngesizulu? Eliya. Yena uyafika azoveza isiprofeto esikhuluma ngoJohane umbhapatisi ukuthi uyena lo memeza ehlala. Aphinde futhi afike noMalaki afike naye azogcizezela ukuthi ke uyeza uElijah noma uEliya. So akuzi kuEliya ngokwenyama, ngoba uEliya wakhushulelwa ezulwini. Kuza ke manje uJohane umbhapatisi, ngakho uJesu kwincwadi yaMathewu sahluko 14
uyaveza uJesu ukuthi uEliya usefikile abaFarisi benza abakuthandayo ngaye futhi bamnquma ikhanda uHerode enquma uJohane uMbhapatisi nakwenye futhi incwadi yakhe uMathewu sahluko 17 bese sephuma entabeni uJesu nabafundi bakhe bayambuza ngoEliya ukuthi uyena uzafika kuqala abatshele ukuthi usefikile uma bekholwa bayasho ukuthi uJohane uMbhapatisi uyena oze ngomoya kaEliya. So mefika uJohane eshumayela qala lapha ku chapter 3 sahluko 3 kwaMathewu from verse 3. Ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofeti Isaya uyakhuluma ngoJohane uMbhapatisi ethi izwi lomemeza ehlane lo uyena othunyiwe ukuba zomemeza ehlane lithi lungisani indlela yenkosi. So manje uzele ukuzoqondisa indlela kaNkulunkulu Nenze imikhondo yayo iqonde. Yena uJohane wayenengubo yoboya bekameli. So manje bekuthiwa aqondiswe indlela noma umkhondo ukuthi kunendlela ekumele sihambe. Le ndlela le sizoyithola ngalo iBhayibheli kwincwadi yakhe uIsaya sahluko 35 eyibika le ndlela le uyasho lapho ukuthi uyeza lo uzomemeza ehlane. Kepha manje sifuna umkhondo nendlela esibekelwe ukuze ke sambe ngayo sizoyibheka le ndlela le. Ngiphe Incwadi uIsaya sahluko 35 verse 1. Yes sir. Kuyakujabula ihlane logwadule. Ngifuna ke manje ungiphe uverse 8. Kuyakuba khona umendo, kuyakuba khona indlela nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Le ndlela le kuthiwa siqondise njengoba uJohane memeza ehlane ngalo moya lo owaprofetwa uIsaya ukuthi uyeza ozomemeza ehlane. Utshela abantu ukuthi abaqondise izindlela zenkosi. Engazange abatshele ukuthi abahlabe izilwane noma benzeni okutheni. Uthi ke mina ngiyanishumayeza ivangeli nilizwe iqiniso bese ngiyaphenduka bese nginifaka emanzini nigezwe. Kepha mina angiqedile ngokuba khona oza emva kwami umkhulu kunami yena uza kunibhabhadisa ngomoya nangomlilo. So manje simele ukubhabhadiswa ngomoya nangomlilo. Kepha udlulwa emanzini ukuze uthole umoya ingcwele fanele uqale udlule emanzini. Uma uthola umoya ingcwele kuqala fanele still uphinde ungene emanzini ngokuba ukuthi uthola umoya ingcwele akusho ukuthi sewuhlanjululiwe izono zakho. Usiko lokuza ekungcweleni ukungena emanzini uvume izono zakho ozenzile. Njengokuba uma uzwa izwi lona lihamba liyohlola inhliziyo yakho ukuba izwi liyimbewu ehamba ifuna umhlabathi ovundile. Melifike enhlizweni yakho lifike ke lifakwe enhlabathini evundile. Njengokuba uJesu esukenze umfanekiso ngomuntu wahamba wayotshala bese yotshala enye imbewu iwele endleleni. Fike inyoni noma uSathane afika athathe kanjalo nabantu abezwa izwi bathi beqeda ukulizwa nje uSathane afike abenze baqasulwe ilona noma bazokhohlwa banake izinto abafuna ukuzinaka zenyama. Bese kuba khona lale eliwela ematsheni anenhlabathi encane bese fike lapho limile usamile nje isihlahla singakokhiphi izithelo. Bese qhamuka ilanga lifike lishisa isihlahla ngenxa ukuthi ke akunasizinda kunamatshe ngaphansi. Bese ke siyasha isihlahla kuphele ke ngaloso sihlahla. Inhlobo zabantu laba abathi bebelizwa ke izwi bajabule kwesikhashana aphume ngazi ukuthi impilo yakho uzoyishintsha. Bese kufika inkinga zomhlaba akhohlwe izwi. Afuna ukuzisindisa yena zama indlela yakhe yokuthi enze kangcono kunalokho akufundisiwe. Bese kuzoba khona ke labo ke abafika izwi lifike kukhona ukhula. Ilabo abathi bayakholwa. Lifike izwi lingene esikhotheni. Lifike lingene limile nokhula.
lingasakwazi ukukhipha izithelo izwi ukuba izithelo zikhishwa ngezenzo. Uma ke intsheka izwi ngeke likwazi ukuthi ummbila uma utshala ngeke ukhiphe izikhwebu noma ngeke ukhule ngendlela efanele kugcwele ukhula ngokuba liyampintsheka. So ngaleyo ndlela leyo izwi ke lakhona liyampintsheka ngoba abantu bathanda izinto zomhlaba, bathanda imali, bathanda ingcebo, bathanda ukubukwa, bafuna ukuba osaziwayo, bathanda nje izinto zenyama. Ngakho ke bese izwi kanjalo ke lingabi nazo izithelo, lingakhiphi lutho. Bese kuzoba khona inhlabathi ke evundile. Lapho khona izwi belifika lifike likhiphe izithelo ngamakhulu, likhiphe ngo-30 30 lo uzokukhiqiza liyakhipha. Kanjalo wena thina abantu balifikile izwi likaNkulunkulu ilona lisebenzayo. Awuphendulwa umuntu. Ngeke ngizwe abantu bethi ke ubabona labantu bebangaka abaphendulwa yimina, uthatha udumo ulezo lwakhe. Uthatha amandla kaNkulunkulu uyawathena uyena uzenza manje usomandla. Abantu abaphendulwa umuntu. Ingakho futhi uma lishumayela ivangeli ukuncela isono, asisincengi isono. Uma sishumayela siyakela into ezokuqhatha noNkulunkulu. Uma ufuna ukuhamba indlela yokungcwele ufuna usuzimisela ukuthi wena ufuna ukwamukela izwi. Uma ungawufuni ukulamukela izwi, uzohamba ufuna abafundisi abazokutshela izinto ofuna ukuzizwa ngokuba abantu abaningi babanjwa izindlela bafuna ukuzwa lokho abakuthandayo. So iBhayibheli leliselikhishiwe ngewindi nemfundiso zakhona seliyaphatha libomhlobiso. Abantu beze esontweni bazocula badumise bajuluke baguquke phansi kuwamawigi namawivi. Ngenxa yokuthi bangenwe umoya wamadimoni, bona bewe nje bethintwa iziphongo begingqika, abanye bephethwa bewe ngokuba lo moya wamadimoni, umoya wenkohliswa. Nasikhuluma ngadimoni sikhuluma ngomoya. Abantu bacela ukukhuluma ngamadimoni ukhuluma ngento nje ozoyibona mhlawumbe inamandla kuwena. Inamandla kuwena ngokuba lesikhathi umfundisi wakho uma zasho ukuthi akanamandla ugcwele usathane eza kuwena ezosho wena bese uyazwisa. Wena usuma nje amadimoni wena. Ngokuba lo moya wenkohliso usuyakubusa. Umoya wokuzenzisa. Ingakho uJesu ekhuluma nabaFarisi nabaSadusi ebatshela bangabazenzisi. Because bona bazenza abantu abangathi bahamba ngendlela kepha imisebenzi yabo iyaziwa emoyeni noma kamoya ukuba eyokungcola. Kepha ngeke ukwazi ukwahlukanisa umoya weqiniso nowamanga ungekho ekukhanyeni. Uma usebumnyameni yonke into ibona ilungile. Kakhulukazi mekuza ngakuwena ufunela ukuthi uzokuthinta. Bese kuziwe ekukhanyeni, ikukhanya noma ukukhanya kuzokhanyisa ukungcola kwena. So uyabona ukuthi ungcolile. Uyasuntutha. Uyazibona ukuthi umwephenduka yonke indawo ukukhanya kwaNkulunkulu inkazimulo kamoya. Hayi enyameni. Izokuvezela imikhuba yakho nemicabango yakho naye ngasini. Izwi likaNkulunkulu lizosebenza umuntu ongaphakathi, alisebenza umuntu ongaphandle. Inyama inenzuzo. So uma lifika ke izwi likaNkulunkulu lizokwenza lo msebenzi. Ingakho lapha encwadi yabaHebheru 4:12 ikhuluma ngokuthi izwi likaNkulunkulu linamandla, linamandla. Awugijima kuya khona, shayesheke futhi. 4:12 Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Yabona izwi emlomeni womuntu kukhona ukuphila. Ukhuluma izwi noma ngabe kuthiwa ke yadlula likaNkulunkulu. Ukhuluma into embi kumuntu ukhuluma ukufa kuqala ngokukhulunywa ngokusuka usucabanga ukuthi lo ngizothi kanje kuyena. Abantu abangenabo ukungcwele bavele bakhulume noma kanjani. Ingakho bengenakho ukuxhumana ngokomoya ngokuba imimoya yabo ifile. Uma ufe ngaphakathi ngeke uzuphile ngaphandle. Moya ingcwele wangivezela ukuthi ke abantu abaningi bayagula, abasindiswa, abasindiseki njengoba behlele ezibhedlela ngokuba abanakho ukuphila emoyeni. Uma ufile emoyeni inyama yakhe ifile. Ngokuba ke ukuphila kuqala kamoya. Umuntu ngakho ethi nje singenishiya nokuthula. Nginika ukuphila imfundiso yeBhayibheli, imfundiso yokuphila yokuthi into yenzayo
uyenze ngothando nangokuzithoba nangokuthula ngokuba ngeke wenze into umuntu noma ngeke wena uthande ukuthi umuntu enze into embi kuwena pho wena uyenzelani komunye umuntu uma uthi wena ufuna ukuphila noma ufuna kube khona ukuthula ingakho abantu abangakholwa belungile emehlweni abo athi mina ngoba ngenza ukuthi kepha izwi lithi afuna ukuphikisa izwi into engeke izishintshe yena uyashintsha namhlanje uyakholwa kusasa usebuyela utshwaleni namhlanje uyakholwa kusasa usebuyela ekufebeni kepha izwi limile uyena okumele abuyele ezwini ngakho sithi ke uma wakhe kuJesu Kristu wakhe edwaleni ngokuba idwala alishintsha linyakazi noma ngabe kuthiwa khona iziphepho ezingakanani izinkinga ezingakuhlasela izwi uma uzohlala kulona ubambelele ungathi ubambelele ogodweni noma ensimbeni khona umoya noma amanzi akukhukhulayo azozadlula amanzi olubambelele usale uphinde uqhubeke uphile kamnandi akusho ukuthi amanzi bese edlulile umoya mofika wena uzophinde futhi uziphilele ngenxa ukuthi ke mhlambe izwi uzokubamba wena ufanele ubambelele ezwini izwi alibambi izwi ngakho sishumayela kanje ngokuba alibambi umuntu angiphoqiwe umuntu ngenkana anqashiwe angifune holo la muntu ngishumayela lo livangeli lenu ngothando ukuthi uNkulunkulu uyithendele impilo yami wangikhombisa ukungcola wangikhombisa iqiniso so uthi ke wena ke mesulazi iqiniso selifikile kuwena wangahamba ubatshela abanye ube lazi iqiniso uma umuntu emubi efa wena ulazi iqiniso igazi lakhe ngizakulibuza kuwena kepha uma umuntu umtshela iqiniso uma efele ububini bakhe igazi lakhe lisezandleni zakhe wena usindisile so inhloso ukuthi ngizisindise kulomhlaba lo ingakho ungasabi ukuhumayela ivangeli likaJesu Kristu ngokuba wasitshela ukuthi uma bengamthandanga yena bazosithanda kanjani thina kuba mina ukuthi ngilindele ukuthi ngibe nezinkumbi zabantu abazothi ke hayi umfundisi wami lona hayi incebe kaNkulunkulu yami le angiyona incebe yakho incebe kaNkulunkulu umfowenu noma usisi wami lo wenza intando kaNkulunkulu angibandlululi ngolumi iqiniso uJesu alisho befikile abazali bakhe nodade wabo bezomfuna bethi ke uma wakho nabafowenu bayakufuna ngaphandle wathi uJesu ke ubani umama nabafowethu wayesekhomba isixuku wathi ke abantu abenza intando kaNkulunkulu yena mfowethu nomama because labo bantu bakuthanda ngothando kaNkulunkulu abakhethi akusebenzi ngegazi ekungcweleni akusebenzi ngokuhlobo izwi kaNkulunkulu lilodwa limile liphilile so uma sikhuluma silenza senza ukuphila asithuki inhlamba asicabangi izinto ezimbi asizibandakanye nemisebenzi yobumnyama bese bethi uJesu wayehlala nezoni uJesu azangone wayehlala nezoni ukuziguqula azibuyisele ekukhanyeni so ngeke ungitshele ukuthi wena uzofika uhlale lapho uphakamisa ibhodlela kaBhiya uphansi amantombazane ubhema ugwayi bese ubuye uthi hayi ngiya esontweni uJesu wehlala nezoni awuyena uJesu lokuqala nje ucela ukhohlakala ukuba ugcwalisa inkanuko yakho siyakhuzwa kumsebenzi ezisibulala egcineni ukuze singafinyelela eqinisweni ngokuba kukhona ukudaka utshwala khona ukuheka yephezulu likaNkulunkulu khona ukuphila baphe ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile izwi lakhe liphelele linamandla libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili angikadali uma ngabe unezinkemba ezingakanani uzilole kepha ngeke zidlule izwi likaNkulunkulu libukhali kunazo lihlaba kuze kwahlukaniswe ukuba kumele awuboni umanga lo kumele kushaye uzwa ngaphakathi uze umuntu egqume ehamba ayongena yedwa endlini akhale enkosini kukhale umuntu omngako ongangami kukhale isibhora sikhaliswa ukubona imisebenzi khale inkabi glory to Jesus Christ ikhale inkabi athi bafulana abantu ngathi impukani uNkulunkulu bese fikile ezosebenza ushaya umsebenzi la abulala imicabango emibi esinayo ngaphakathi esimesihlale sicabanga kuyongena ngamakhelwane ngewindi sicela ukukhohlakala sithi awu manje ngizokwenza njani ngilambile akukho yedwa umuntu obulawa indlala abantu bebangaka thocela uza kuphiwa wena ubulawa ukukhohlakala ingakho uhambe ungena ngewindi
Hallelujah. Lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. So ngesikhathi uJohane uMbhaphathizi eshumayela ehlane uthi nguyena lo bebezayo ehlane. Uthi qondisani indlela zenu. Akuzi abaFarisi. Bayafika abaFarisi bambuke. Baze bambuza imibuzo ukuthi ngabe ubaba wena. Abatshela ukuthi hayi mina ngilutho mina. UKristu cha, umprofeti cha. Into ebalekile yizwe kumele bayizwe. So bona bafuna ukuthi bamjaje ngokuthi ubani. Nathi siyabuzwa lo mbuzo. Licotshe ubani? Bambuza uJesu. Ubani omnika umthetho ukuthi wenza ngakho umthetho? Haleluya. Wathi uJesu nami ngizonibuza. Ngizoniphendula bese ngiphendulile. uJohane uMbhaphathizi wayethi uyobani? Ngabe lento wayenza ngamandla akhe noma uNkulunkulu? Zange bazi bazothini. Base behlayisana ngamakhanda. Wathi omunye uma sithi uNkulunkulu uzothi pho indaba engakholwanga. Uma sithi ke hayi umuntu basaba abantu ukuthi abantu bazobashaya ngenxa ukuthi bayazi ukuthi uJohane lo umprofeti. So ubuxoki nokuzenzisa ke kuyavela lapho bese bethi ayasazi. Bese ngithi ke nami ngeke ngitshele lutho ke ukuba amandla kaNkulunkulu. Niyachobana vele emabandleni nicobelana izikhundla. Ukuthi ubani usebenza kabani, ubani wazana nobani, ubani usipari kabani. Sishumayela ivangeli njengokuba umoya esinikile isambulo sokuthi asitshele abantu iziphambeko zabo ukuthi asikhale kakhulu singayiki ukukhala abantu bonke abalizwe izwi abantu abasalizwa izwi manje bangena bethole izolo esontweni bayaphuma bafakwe ezinye ngaphezulu umoya wenkohliso bahlezi besilwa izolo bafuna amanzi okuphela emakhaya bafuna uvaselina bokugcoba abafundisi bethu bahamba izinyanga bafuna uqinisa amabandla abo izwi alisashunyayelwa uma ke abantu bebabili bebathathu kuthiwa hawa le bandla likho le bandla yabo libandla kufanele ligcwale asinandaba nabantu abaningi abangenanzuzo abangafuni ukuzithoba sinendaba nabantu abahamba ngezwi wathi uJesu ke sebenzele izibonakaliso wakwelulwandle wahamba abafundi bakhe eqali bese befika ngale sebemfuna uJesu ufika ngamumva abamazi ufike kanjani bathi ufike kanjani azange abaphendula ukuthi ngifike kanjani ngifike nini uthi ngazi ningilandelela ukuthi nina nidlela ningilandele ubana kunibona izibonakaliso ningasebenzeli ukudla inyama inanzuzo ukuba abaningi befuna ukufida inyama yonke into abayibona kamakhelwane bagcina sebenikela ngemizimba yabo ekutheni benze ukukhohlakala ukuze ke bagcwalise izinkanuko zenyama khona ke isidingo khona imfundo abantu bathanda ukugcwalisa izimfuno zabo bese kuziwa kwizidingo lezi njengamanje isidingo isona lesi uzothi usadla iKFC noma ipizza yakho ufike ufe ushayiswe imoto iqhuma ibhekele ipizza bese uyafika uyovula amehlo esihogweni ubuza kwindoda eyisiceke yayinolazarus yayidla kamnandi akithi akekho ongasazi usositolo kepha uLazarus wedla izinsalela edla ukudla kuye etafuleni edla nezinja zimkhotha amanxeba akhe kepha ke ngenxa yokulunga nokwamukela ukuhlupheka kwakhe inkinga thina siyakusaba ukuhlupheka sifuna ukuba nakho konke sikubonayo iso aligcwali ifana nesihoko njengenhliziyo yomuntu ingagcwali kepha ke inyama uyayifida udlela i-taste lento emzimbeni wakho ayinamsebenzi idlala i-taste kuphela uyothenga i-taste ingakho uyahamba echicken lekhini ingakho uhamba esitolo esithize njengoba nabantu abagqokayo begqoka ama-brand bagqoka i-brand akagqoki impahla abanandaba nempahla unendaba nokuletha ibiza malini mesifile lento le ayisenayo iprice thanda kakhulu izinto eziphathekayo kepha izwi lingenayo indawo kwena lezi zinto ozithanda kakhulu uzenza onkulunkulu bakho izithombe zakho lezo guqa kuzona ngokuba uyakwenza noma ngabe yini ukuze uthole lokho okufunayo
Ingakho lithi iBhayibheli ungazibekeli ingcebe emhlabeni. Lapho khona amasela nokubola nokugqwala nenyundo. Ukuba vele uthi mesunakho konke umakhelwane abe nomona afuna ukuzongena ngewindi akuphuce yonke lento nayo. Noma athumele, noma umshadweni, ushado uJezebel. Usube imali yomshwalense useyazi malini uhambe uyothanda nenye indoda uyabuya uzokubulala. Khona kuzothathwa le mali. Hayi ukuthi lento khona yenze balekile umona ogcwele kuthina abantu. Thatha le mali ufuna nje ukwenza nenye indoda. Izinto lezi ezenzakalayo imihla namalanga. So izwi lona eliphilisayo. Amandla kaNkulunkulu aphilisayo. Ngeke uzuphile ngesikwa kuphela. Kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Awunakuguqela ukhazikhazi umntwana kaNkulunkulu uzakuguqela izwi lakhe yena kuphela futhi. Awunakumlinga uNkulunkulu akanlingwa. Abantwana bakhe kuthiwa ibona kumele bahlolwe njengegolide emlilweni kusho ukuthi mekufika izikhathi ezinzima zizofika vele futhi. Zifikele ukuzokuhlola ngokuba nangu uAbraham wahlolwa, uJobe wahlolwa. uJesu wahlola ngokulenga esiphambanweni, kwakumele anqabe ukulenga esiphambanweni. Kepha ngenxa ukuthi ke kwakumele aveze amandla kaNkulunkulu kuyena, ingakho afela esiphambanweni, wakhazimuliswa, wanikwa umzimba. Ingakho bese buya athi wonke amandla anikwa yena. Wonke amandla awakhe useNkulunkulu manje uhlezi isihlalweni sakhe sobukhosi. Sikhuleka kuyena. Sikhuleka kuJesu, yena kuphela inkosi yethu nomsindisi. Ingakho afike wazovuyisa abantu izono zabo. Uthi akekho umuntu ozeza kuBaba ngaphandle kwami. So sifuna le ndlela le. Yonke bethi kuba khona umendo nendlela, leyo ndlela kuthiwa yini? Isaiah 35:8. Kuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Uyakuthiwa ke lo mendo nendlela indlela yobungcwele ongcolileyo. Lowo ke uzizwele ungathi uzwe ngami. iBhayibheli liyakutshela mina ngimi la uphethe iBhayibheli uyalifunda. Ingakho ngaliphethe iBhayibheli because ngifuna ukukhuluma into mase iyafakazwa omunye ingabe kuthiwa wefunda into engekho but asiyiboni. Bese befuna ukukhohlakala azififiyelise ehlakasha ngabo angiyiboni lento le ongcolileyo ugcwalisa ukukhohlakala kwakhe. Omunye ngimtshela alivule abone hayi ngisazobuye ngishiki akekho isikhathi sakhe. Glory to Jesus Christ, glory to God. Akekho. Hallelujah. Ongcolileyo akayikuhamba ngeke ahambe ngale ndlela yabulelela. Ungahamba uphathe iBhayibheli lakho esontweni ufike ucule uphinde uphume. Ngapha ke le ndlela lena ngeke uzohambe ngayo ukuba ke kuthiwa isango lakhona lincane. Hallelujah. Kuthiwa baningi babiziwe. Uthi akubona bonke abathi mina Nkosi Nkosi. Yayizolonto leyo. Akubona bonke abathi mina Nkosi Nkosi. Benze isibonakaliso abantu bakhipha amadimoni. Befike ekhaya ngeke ubhizi ushisa ugwayi. Ubuka ama-video kanti ubhizi ufonela abantu besifazane ujole esontweni. Bese afika la afika khulwe nezilimi zamanga. Akhandele shatha kukhotho. Ajuluka bemanzi. Bula umoya wenkohliso. Usuku lokufa lizakufika. Yangesela. Bese lifika lo suku yangesela. Glory to Jesus Christ. Ongcolileyo akayikuhamba ngayo. Kepha iyakuthiwa ngeyabantu bakhe. Nabantu bakhe uthi izimvu zabo ziyalazi. Uyena uthi ukusho yena. Uthi yena ungumlindi sango. So uyena omile ngasesangweni. Uyena ovulayo. Mengakwazi nje uyahamba esihogweni. Uyolinda lapha esitokisini. Nemsebenzi yakho kuyenza. Mawubantu uthanda ugoloko notshwala uzofika lapho uyophuza uphalaze ukhale nsuku zonke. Elintethelelo kuthiwa ke beyikhona emhlabeni. Ubuthanda ukudleza ngomzimba. Imali yakho uzobe isitaki hle nawe lapha. Wonke umuntu uzokumangalelwa. Uza kumangalelwa imisebenzi yakhe.
So ifebe amasela ababulalayo abaphingayo idakwa abathakathi izangoma nonke amabandla angabizi igama lika Jesu Kristu angabhabhadisi igama lika Jesu Kristu kuthiwa alikho elinye igama ngaphansi kwezulu esinikiwe ngaphandle kwegama lika Jesu ilona kuphela ekusindisa umuntu ngokuba uyena wavuka ethuneni uyena wakhuphuka ezulwini. So ningaba nabafundisi abaningi nibe nabafuna no-master abaningi ngezikhundla zabo, but uma bengekho la lokhu kuyisekelo le sokuhamba kwethu ngilana nje angazi ukuthi ngikuphi nomhlaba kepha ngihamba ngaye. Ukuba nami ngingumuntu wenyama ngabe nami ngifuna ukuyohlala kwi-vacation njengoba kushisa la yini. Hallelujah. Bathi ngifuna ukushiswa yilo kushisa kwalemhlabeni ukuze ngeze ukuthola lokwangale. Amen. Amazi ufuna kuphi kuthiwa indlela eyinkulu kuthiwa zimbili futhi izikhethele le ebhujisweni ihambe ibona bonke abantu ibona labo abantu bayesontweni baphinde baphume bayohamba bayezweni bayangena bayaphuma bagoloza kuba nekani umoya ubambambile umoya wenkohliso kepha iyakuba ngeyabantu bakhe so le ndlela abantu bakhe akukhona yedwa umuntu wami. So manje ke siyayifuna le ndlela ingakho ke manje ithi iBhayibheli qondisani yezindaba qondisani imikhondo yenu indlela yobungcwele iyona mkhondo iyona ndlela lesibizo leyona uJohane uMbhaphatisi uzele lokho ukuthi azoqondisa indlela yobungcwele esababuyisa abantu ukuthi nani ivangeli khonozayo ngaphezulu kwami uzonika umoya ingcwele. Glory to Jesus. Wasukuma futhi ungiphi incwadi yakho uJohane ngiphi isahluko 7 verse 38 starting from verse 37 ebabiza wasukuma emcimbini ngensuku ezinkulu ngethi usuku lokugcina wabamemeza. kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo uma kukhona umuntu oncaniweyo umuntu akancanywa ngokwenyama mawuze kuJesu awuze into zenyama ingakho kuthiwa ke kwincwadi yaMathewu nakhona futhi uzovula nje iBhayibheli uliqhale ngokuba ilona elizokwenza zonke izimangaliso zikaNkulunkulu. Chapter 5 bese unginike from verse 3 babusisiwe abampofu emoyeni. Ayizindaba indaba inomoya hayi ngenyama. Uma kuthiwa siyasebenzela izinto ezibhubhayo ingokuba ke indaba inomphefumulo kufanele kuncane umoya wakho kufanele kuncane. Uma wena wenza izinto ongaziqondi uhamba ungena nje uyaphuma uyangena but awuboni mehluko empilweni yakho. Kepha khona izinto ezikusindayo ngaphakathi awazi ukuthi yini. Usuhamba izinyanga uhamba bathandazi bakutshela ukuthi uma wenza lokho uzofa uma wenza lokho uzoba nebhadi uma wenza lokho kuzokwenzeka kanje kini baqamba amanga kuhlaza. Sasiyabona abathandazi besikele izinto ezifanayo bazokwenza ukuthi ube isigcina kwenziwa yini bona babe nama-solution ey'nkinga zakho abakunika zona. Uthi uJesu wozani mina nonke ninenikhatheleyo nenisindwayo ngizakuniphumuza. Ivangeli alithengwa akufunakala imali yakho. Uthi uJesu ke ninikwe mahala nani ngizahamba nonikezela mahala bese nika abafundi bakhe amandla. Akho vangeli nayo kuthiwa namhlanje kunomnikelo wokuthi nokuthi zu2 izinto ezinikelelwayo okweshumi nalowo umnikelo osuke unikela ngoba kusuke enhlizweni yakho. Akho manje ozoyiqalela ukuthi wena ufuna ukukhipha emalini kunemkhuleko envelope ubhala phakathi inkinga zakho bese uqedile sohambile ekhaya bathatha imali yakho bathatha envelope bayifaka emgqomeni bakwaloko bathatha imali boyifaka ebank. Ithemba lakho lamahala lilele ithemba lakho kulezi zinto eziphathekayo. Ujabuliswa ukuthi abantu bazoyithandazela. Abanye basemelika kuthiwa babeke izandla kwi-screen besashoke lokho akufunayo. Omunye kuthiwa bajobe isandla ephepheni. Abafundisi bamanga banithembisa uwangana bafana namafu angenawo amanzi bafana nemithombo engenawo amanzi. Yini nifuna izinto ezijabulisa inyama nincaniwe ngokwemnyama inyama yenu nifuna ukuhamba ngezimoto ezibizayo
nifuna ukugqoka impahla ezibizayo, nifuna ukudla ema-restaurant abizayo, nifuna imisebenzi, nifuna izikhundla, niyofuna izichitho ngathi nisilisiwe, nifuna izichitho ezinyangeni. Hayi, nifuna iposition. Ngisho osopolitiki bahlele ePhalamende bazibiza ngamaKristu. Bese sithola imibhalo sithole ukuthi no. Akekho umKristu ozohlala ePhalamende ethi abantu besifazane bakhephe Jesu. Glory to Jesus Christ. Akekho noyedwa. Akekho umuntu ohlala ePhalamende ozothi uKristu athi-ke kulungile akunikwa abantu amakhondomu abantu abangcwele. Amen. Yathuba ivangeli ngenxa abantu abahleli lapha ezibiza ngosomaqhuzu ngenxa yokuthi bathanda izinto eziphathekayo. Leli vangeli lilodwa izwi kuphela. Mekuthiwa ubusisiwe onxeliweyo ngokukamoya. Babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga. Abalambele bomele ukulunga. Babusisiwe abalambele bomele. Ngabe uke silambeleni. Muzibuza uwedwa nje usuwedwa uzibuka esibukweni. Noma usuwedwa ke endlini yangaseseke mhlambe ke ufunda ku-newspaper. Mina ke ngihambe neBhayibheli ngoba kuyenzeka ukuthi ngeke sofunda izinto zonke ezikhona Hallelujah. So, mawucabanga uwedwa ke ukuthi ulambeleni. Ngoba phela abantu bakha emakhanda abo. Umuntu ikusasa lakho uyalakha lishape. Bese ke lingabi njengokuba. Akona wonke umuntu ozoshada njengoba ecabanga. Akena futhi wonke umuntu ozoshada ngalesikhathi asibekile. Abantu bathi bese kuna 31 bese kuna 35 bese kuna 40 angamsebenzi. Umshado uqhamuke sena 45. Amen. Ngokuba yini asizenzeli lezi zinto lezi. Umuntu okholwayo akahambi ngokuthi mina ngifuna lokhu so uNkulunkulu kuwena ngizela ukuthi uzongenzela ukuthi mungangenzela ukuthi ayiyakushiya ke mina ngiyofuna ke kusathana baba wami ke ngoba manje wena uNkulunkulu uyasithembisa bese ungasadeliver. Umuntu uNkulunkulu akashintshi. Uyahlala uNkulunkulu akashintshi. Abantwana bakaIsrael bahlala eGibhithe 400 years. Belindile ukuthi bazokhishwa bafika bakhipha sekufe izizukulwane ngezizukulwane. Kungapheli lapho uJobe wagula waze wasinda. Engazange onde wamangalelwa uSathane ukuthi uma ungasususe lento anazo angakuthuka. Ngisho abapostoli bonke bashawela ivangeli ukuba babe magwala njengoba uPeter engakwamukeli umoya ingcwele. Wayesalambile ngokamoya kepha ilento kuthiwa yini intshisekelo kuyenzeka kube nentshisekelo kepha umoya ungakwamukeli. So umuntu onentshisekelo akabi nakho ukuqonda kepha indlela yokungcwele uyayifuna ukuthi uyayilandela. Kanjalo ke nabafundisi bamanga bangena kanjalo ke ngalesikhathi unentshisekelo yokufuna uNkulunkulu aqhamuke lezzinto kezodukisa. Ingakho uNkulunkulu enza ngakho konke kusemandleni ukuthi methumela uthumela ivangeli lakhe lizwakale kubona bonke abantu. Ukuze umuntu azikhethele ukuthi ngabe ngifuna ukuhlala ngevangeli lamanga noma ngifuna ukuhamba nalo. Ngoba phela silambile ngokamoya. Abantu kade bekhala bayemasontweni kepha amasonto abo babhizi bafuna imali kuphela nje. Abana ndaba nemphefumulo yenu. Abanikhuzi futhi ezintweni ezimbi. Akekho umuntu okuthandayo ozothi ukukhathalele ebezokuvumisa ebezovumela ukuthi esontweni kwenze kumathanda. Athi hayi uNkulunkulu nje hayi uzobabona bazoshintsha. Oshintsha kanjani umuntu engakhuzi? Uzoshintsha kanjani umuntu beshumayela ivangeli duba noma ehamba akadubi mina uthuba ivangeli. Ngokuba nababhale phansi ajike. Nami bese ngiqamba amanga, imini oqamba amanga, ivangeli alishintshe, imini oshintshile. Thina abantu siyathanda ukublame noma ukuthi sithathe iblame sishifte komunye umuntu. Bepha inkinga ibe nathi. Uthi uNkulunkulu umuntu wamenza waqonda. Kepha umuntu wasifunela kwakhe. Ngakho ke uma uJesu ebiza abantu ethi uma kukhona omilileyo makeze kimi. Ngokuba uthi babusisiwe abancaniweyo abalambileyo nabancanela ukulunga. Fanele sikuncanele ukulunga.
futhi uma ukholwa usindisela umakhelwane wakho, awusindisela uma wakho, awusindisela umkhulu wakho, awusindisela isoka lakho, kufanele ukushiye futhi awusindiselwe nje indaba zokuthi wena uzoncika kwabanye abantu ngokwensindiso uzama ukuzincengela kubona ukuze bezokuthanda. Awusancenge ithando lamuntu ngoba uthando labantu luyinkohliso, luncane futhi liyashesha ukuphela. Amen. Mawukuthi ngempela ke uthando uthi mhlawumbe omunye ngenze isibonelo, mawujola mhlawumbe usamncane. Tuwehlukana nalomfana, wathi hayi maqondala wami ngokuba inkani ukuyakushisa ubambelele ke. Uhambe khamba isikhathi akushiye, usethola enye intombi, sewusele wedwa. Luphelele phela uthando ukuthi wena hayi no number 1 uyena kuphela. Waphela futhi usakhona namhlanje. Uthando lomuntu liyavela ukuthi uJudas Iscariot emkhethile uJesu wamkhombisa amandla sezulwini. Yapha phezulu kwalokho uJudas Iscariot wathanda imali. Wahamba olanda imali isiliva ngenxa nje yokuthi ke uthando lakhe lisemalini. So ukulunga kwethu nokusindiswa kwethu awusindiselwa muntu futhi angisindisi muntu. Ngiyena umsindisi mina. Lithi iBhayibheli uJesu Kristu umsindisi. Wena kuphela. Abantu abakholwa yizwi, abakholwa yimina. Mina into engenza ukufakazisa nje imbali ukuthi nayi thini. Baningi. Incwadi incwadi yaJohane 6:38. Incwadi ngokuka Johane isahluko 6. No, 7, sorry. Verse 7, verse 38. Sahluko 7. Verse 37. Yes, sir. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo. Uma kukhona uzwile ngale kwincwadi yaMathewu ithi ke babusisiwe abalambele nabancanele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa bese ithi ngapha uyababiza manje abantu ukuthi ke uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. So ubiza abantu ukuthi mabazothatha imfundiso yasezulwini umbuso kaNkulunkulu izwe kuyilona elizobanika ukuphila kwaphakade ukuze esiswini sabo kusho ungeke usancane bese kubhobhoza imfula kwena akhulunywa ngenyama akhulunywa ngomoya oyingcwele. Uthi ke lo moya oyingcwele meqhubeke ufunda washo lokho ngomoya abazakumamukela abakholwa nguye. Ungeke ungitshele ukuthi mina ukholwa umfundisi wakho ngaphezulu kweBhayibheli bese shumela umfundisi wakho uvuka umoya. Ukabani lo moya? Uma umfundisi wakhe phambana neBhayibheli. Wamngele umoya kaBaba, ukamfundisi noma kaJesu. Waphela ngeke uvuke umoya engcwele bekushumayela nosuqala ukukhuluma ngezilimi. Wonke umuntu okhuluma iqiniso, umoya fanele kuuzwe ukuthi lo moya ukuyena lo muntu lo. Ungani bekushumayela umfundisi wakho kuphela noma umama umfundisi wakho kuphela. Uthi ke uzovuka umoya engcwele ayikho lo nto leyo. Umoya engcwele ungivuka ke ngedwa egameni ngisho ngithandaza. Ngifunde iBhayibheli. Bengikhombisa kona ungenze uyangititaza. Ngijima ngesipayini. Ngigqume wafu ngijabule indlonke ngikhale ngithi haleluya glory to Jesus. Yini uyasebenza akadingi ukuthi ke uzwe phambi kwabantu ukuze ukhombise nomoya engcwele uwedwa. Yakunyakazisa futhi ke akanamahloni yena. Ukunyakazisa phakathi kwabantu unyakazisa uwedwa. Ngokuba ufuna ukuveza amandla akhe kuwena. Ingakho lithi iBhayibheli umoya ophilisa inyama yenanzuzo. So umoya unyakaziswa yiwona. Uma ngishumayela ivangeli lithola indawo empilweni yakho noma umoya engcwele ekuthinta. Uthintwa umoya engcwele awuthintwa yimina. Uma uthintwa yimina hawe ngifike ngakuthinta. Uqale ngiziginqe phansi njengabantu abaziginqa phansi bethindwa abafundisi bezenza abazenzisi. Abazenzisi. Umoya ophilisayo glory to Jesus Christ. Ukhuluma kanje ngoba umuntu ufanele amukele umoya kepha lo moya babengeke bawuthole yena engakukhazimuliswa. Futhi ke uJesu Kristu kwakumele afe avuke. Uma esevukile, mase ke lo moya uthembisile abamlandelayo ukuthi bonke
abathathe izwi alifundisile bazokwenza lokho akushoyo ingakho hambani eJerusalem nilinde njengoba nginithembisile umoya kaBaba ngizowuthumela bese thumela umoya ngosuku lwePentecost isonto lezidlo lapho khona behlangene bemoya munye waqhamuka umoya lo bethembisile uhlela kubona yilapho khona umpostoli uPetru waqala khona ukuthi ke ashumayele ngesibindi angasasaba kwaphenduka abantu abangangenkulungwane eziwu-3000 kuthiwa babhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. So iyona indlela le ekuthiwa-ke iza kuba khona indlela yokungcwele umuntu ongcolile angazenzisa nje alitshele emhlabeni mehamba esontweni acabanga ukuthi-ke usesindisiwe noma ungcwele awungcweliswa ukuya endlini nabantu abaningi futhi uNkulunkulu-ke akahlala ethempelini lethiwe ngezandla. Thina siwumzimba siyithempeli masisonke sindawonye siye emzimbeni kaKristu akulona ibandla lami angaze ngize ngiqala ibandla soze ibandla elikaKristu uthi kuPetru-ke kuleli dwala ngizakwakha ibandla lami amasango kaSobo ngeke azaphumelela uthi ngizakunika izahluthulelo zombuso wezulu ozokubopha emhlabeni uboshiwe ezulwini uboshwa kanjani umtshela izwi bengakholwa uyazibopha yena moya khulula umuntu emhlabeni wamkela ivangeli akamkeli mina uyazikhulula emhlabeni njengabe isigqila sesono mezahamba indlela-ke le efundiswa abapostoli ubufakazi babo ngokuba bona babe noJesu bambona bamphatha bangena naye baphuma naye wathi noma esekhuphuka esevuka ekufeni esezulwini bambona bathi beqolozele ebheke phezulu athi amadoda amabili emehlweni wabo nimeleni namadoda niqolozele phezulu ngoba lo muntu lo elimbonayo ekhuphuka usazobuya njengokuba ehlilo. So angixhaka abantu mina ukuthi wawukhona yini sikhuluma ngobufakazi obukhona ngeke abantu kuphela abangaka bazokhuluma into engekho wena uzongitshela ukuthi ulungile ngoba nako phela ngifuna ukuhlabela amandlozi khokho bami phela ke okhokho ibona bakuhlanganisa nengilosi ilosi yengisi amanga kuhlaza lawo soze thiwane abafileyo abanasabelo kwabaphilayo usufile yindaba pho ngingaziyeli mina ubobo lami lokhuluma nawe thuneni ungiphendule wanele ngihambe ngenyangeni iyongiqambela amanga noma ngesangomeni uthi ufuna ukuhlaba iy'lwane iy'mbuzi eziwu-6 noma-ke kunabantu bakini afune balandwe lalela kunabantu bakini akade bafa maze ngithi benzele umsebenzi wonke babize ngamagama ngaphaka amaplate kuyovala edolobheni ngeke uzukwenze ngoba into engasoze yenzeke kepha niyakhona uma kuthi ugogo wakho kanti bakulethela amadimoni isincwadi bahlabela amadimoni bathi asuka bafe bese sisho njalo bathi nawe uthi u-Abraham idimoni noMoses ngithi mina uwena osho njalo lithi iBhayibheli uNkulunkulu ka-Abraham esimbizayo uNkulunkulu kaJakobe asibizi bona angithandazi kuMoses mina noJakobe uNkulunkulu abamkhonza ngimkhonzayo. So uma unganakuqonda-ke wena ulwane nento engayiqondi vele ngokuba ulwa ngokwenyama mina ngilwa ngokukamoya ngizama ukukhulula wena kulamaketshabo usathana akubambe ngawe ekukhohlisa bakhombisa ukuthi impi esibheke naye iyabili. Ngifuna ukunika incwadi yaseKorinte yesibili 11:4 asili nenyama negazi kepha la khona umphefumulo kaNkulunkulu isono sihleli khona kulo nyama le ekuyona but umoya uhleli kulo nyama futhi lo moya kumele ukhishwe ngoJesu Kristu. Uma wamkela uJesu wamkela-ke izwi lakhe ukuthi yena azobe inkosi ezobusa kwena ngokubuyabusa yena emhlabeni nasezulwini. Go ahead. Incwadi kwabaseKorinte besibili kwabaseKorinte isahluko 11:4. Yes sir. Ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu. Ngifuna isahluko 11:4. No, isahluko 10. Ngokuba izikhali zethu zokulwa asizo ezenyama asilwe izindaba ukuba ngiphethe inkemba njengoba kuthiwa kuphethe inkemba ngabe ngihambe ngishaba sani kanti manje ngiphethe inkemba le nkemba ngayinikwa ngalo futhi uNkulunkulu wanginika inkemba ngangithi irastile kanti inombala wakhona bathi brass umbala unjani umbala brass o bronze
ngayinikwa lenkemba le nganga understand inkemba ke izwi likaNkulunkulu ngokamoya. So uma silwa ngesikhali sikamoya izwi ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla. Izikhali zethu ngaye uNkulunkulu zinamandla Okubhidliza zibhidliza izinqaba. Kunenqaba yakhiwe enhlizweni yakho ngoba uboshiwe nemoya ebophile enhlizweni yakho ekuvalela ukuthi ungakwamukeli ivangeli imoya semkhathini le. Sichitha izizindlo. So ngoJesu Kristu siyanqoba, ngoJesu Kristu siyayibhidliza lembuso lesi. Ngeke ngibhidlize lembuso ngisebenzela yona. Ngizokhamfatha ngikhetha ihlale esonweni ngimvambathi ukuthi right. Ngekho-ke ngokuthi angikhethi bana namuntu, angikhethi iminyaka, angikhethi status ukuthi usebenzaphi nemali engakanani, ubani, anginandaba. Uthi uNkulunkulu kwahlulela kwakhe eqondini. So bekhuluma into uyikhuluma kubona wonke umuntu. Ngeke futhi mengene umuntu oyisitele hamba ngemoto la, ubana kepha imoto besengizofuna futhi usuku uhlale phansi, mina nginesona mengenza njalo. Kufanele afika meme ukuthi afuna ukuma afuna ahlale phansi. Asisebenzi ngetiye la. Sinandaba nazo zinto ngokuba ukukhohlakala kungena ngakho ukubuka wahlulele ngamehlo, asahlulele ngamehlo. Sahlulela ngezwi. Ingakho izwi lilo nale moya le esibambile engiphuma kuyona. Ngiphuma ekufebeni, ngibheka insalo. Ngihamba amaphathi, ngihambe ngenza yonke into engiyifunayo, ngithuka inhlamba. Bese fika uJesu ayishanela lonto lesi. Ayivele yenzeke overnight uhambo. Lapho khona lokukhathulula amazeze ka1. Nanga1 usayiniye umusa. Wena as long uvumela ukuthi amazeze asuswe. Angisho umuntu ufake DP inkomo ifake DP namazeze. Awaflonke kanye but alaweqathaka. Lezo lezomuntu ke ziphuma kanjalo. Because awuzazi izono zakho zonke. Yapha ngalesikhathi uyihamba indlela yokungcwele, uNkulunkulu uyakuvezela ukuthi lokho angikufuni, lokho wakwenza. Ilapho khona ukhaya khona uNkulunkulu ngiyavuma, ngicela intethelelo. Yes Lord. Amen. Umuntu uzakusindiswa ngokuzidelela intethelelo. Ngoba ngisho ngakuthandazela mina, ngeke usize uma ungafuni ukuguquka wena. Kuthiwa yizwi ekumele lisebenze, ilona limkhali. So masina nemoya ebamba abantu bakithi. Amen. Alibambile umuntu omnyama kuphela. Ibamba umlungu, ibamba iNdiya, ibamba iChina. AmaChina nawo akhonza izithombe. AmaNdiya anonkulunkulu abaningi. Abantu abamnyama amadlozi abo. Uyabelungu nawo banezithombe abazikhona, niba noJesu wabo abamuke esithombeni. Hallelujah. Ushembe nangu nangapha naye. Khoshisa abantu amaRoma yonke lemfucuza onkulunkulu bakhona basabi bonke. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Onkulunkulu bakhona basabi ngoba basatshanga ngoba babethe ehlala. Amen. So yini enzoyisabela manje izinto ezingakhulumi, izinto ezifile. Amen. Zinamehlo kepha sibona sikwazi ukuxwayisa. Abantu abazakhayo bafana nazo ngoba ababoni nabo ungazakhela uNkulunkulu, khona ungazakhela uNkulunkulu ephila kahle. Utshalo bani ngoba uNkulunkulu wakho uyantshontshwa, uNkulunkulu wakho uyamshaya ngesandla phehleni. Sho ukuthi ukholo lwakho luyize. Uhambe kumnyameni, asile lenyama legazi. Lento dasitshela lento, hayi wena wehlulele njena, bayeka angeke lutho. Yelutho, glory to Jesus. Hallelujah. Yonke into esibiza ngoNkulunkulu enyameni ingayiyeka asiyekiyeki. Because izona lezinto ezikhohlisa abantu. Lo ngixhoma ngezikhundla, angeke lutho. Anything ezoloku ifuna bangixaka abaphathi iBhayibheli, bathi banamavesi abakhetha abazowasebenzisa. Baqethe bazoconfuse le verse bese funa ukuhlawula amadlozi. Kunencwadi yalontuzana esikholeni yokuqala. Lapho khona ke iveza ukuthi ke nabafile bayovuka. Understand, bagijimile baya kule verse ngoba bahlezi belizwe emasontweni abo. Abazi ukuthi ukhuluma ngani leyo ncwadi. Akho umuntu la ozovuka engazange lalela emva kwaJesu Kristu evuka ethuneni ngosuku lesithathu. Wavuka walandelwa abantu ababelele abangcwele. Akalandelanga uqhaqaba. Bonke abantu lalela ngikutshele futhi. Lezi zinto zikeBhayibhelini. Incwadi yaMateyu isahluko 27 verse 51 to 53 or 54. Mase kuzoba incwadi yokuqala kaPetru isahluko 3 from verse 19. Iyakutshela ukuthi uJesu ngesikhathi efa
esiphambanweni waphuma umphefumulo kaNkulunkulu okuyena waye emathuneni. Mefika emathuneni wahamba ushumayeza abantu ababephila ngesikhathi sikaNoah. Baboshiwe labo bantu base bathini iprison ngesizulu. Basetilongweni, tilongo. Basegay. Ngithi ke wonke umuntu uzohamba esitoksini awuhlala lapha alindele umsebenzi yakhe. Balindile wabo bashumayeza ukuthi njengoba washo uNoah 120 years enishumayeza engafuni ukuphenduka. Namhlanje ngizogcwalisa. Akuzange kuvuke labo bantu. Kwavuka abangcwele. So akekho umuntu ongangirobha neBhayibheli angitshela into ethandwe bese ngivume ngoba mhlawumbe ngithi hayi lento ayisho uqinisile. Uma ngiphambanisa iBhayibheli ngizoza nayo yonke into ekhona eBhayibheli izokushaya ngayo. Ngizobhula ngoba inkeva phela ngithi. Sona isikhathi sami lalela. Isikhathi sami lesizwe. Futhi kuyisivikelo sami. Sine kumakalabha wami. Kube namasende lami engihamba ngawo. Ngoba izwi lakhe kufanele lingihole. Ngiholwa izwi lakhe. You understand? Amathuna avuleka. Imizimba eminingi yabangcwele. Imizimba enjani? Eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Yona mzimba ezovuka futhi ke noma kuthiwa abantu bazovuka kepha umuntu uzovuka bese kwahlulela bonke abantu sebevuswa. Kepha abangcwele bona ngeke baze bathathwe bavuswe kanye nalaba abalonduzayo. Abangcwele bazovuka kuqala. Bese kuthi abaphilayo bese bayakhazimuliswa bashintshe bayisezulwini bohlangana noJesu Kristu ngosuku lwethu usuku le-rapture. So ke manje la ngeke uphambanise ukuthi kwathiwa kuvuka abafileyo ngoba na ufuna ukuhlabela amadlozi namadimoni. Ayikho lokho futhi igama elithi amadlozi amadimoni. Abantu abanemoya. Okhokho abantu ababephila ngeke ukushintshe lokho asisho kubona. Sikhuluma ngale moya sokusibiza kuthiwa ungabizi umuntu wakini ongasekho ukuthi uzobuya ezozakwena. No. Wena uzibizela amadimoni. Ubiza amadimoni uyathanda uthandi iBhayibheli unginike futhi incwadi Deuteronomy 32:16 bese uyabheka lokho uyovala kwincwadi yakhe uMateyu sahluko 3 incwadi Deuteronomy isahluko 32:16 go ahead bamvusela umhawu ngawoNkulunkulu babezizwe bamthukuthelisa ngezinengiso yenzo lonto leyo ukuhlabela lezi zinto ezihlabela kuthiwa isinengiso. Bahlabela amadimoni kusho iBhayibheli bese bethi kusho amaKristu kusho iBhayibheli bahlabela amadimoni angesiko oNkulunkulu bahlabela amadimoni angasiko oNkulunkulu ababengabazi into leyo ungayazi uyizwa ngendaba oNkulunkulu abasha abasanda ukuqhamuka oqhamthushu ababengasatshwa ngoyihlo babengasatshwa ngisho okhokho idwala elakuzalayo awusalinakekeli uJesu Kristu uyena owasidala sadala uJesu Kristu ungizwisise kahle uJesu Kristu ungumdali wethu ungulizwi ukhohliwe uNkulunkulu owakudalayo sekhohliwe uNkulunkulu idwala lethu uJesu Kristu ngizokuvezela futhi ke bavezele incwadi ukuthi uJesu idwala ungumdali wethu 1 Corinthians 10 sahluko 10 from verse 3 uJesu Kristu uNkulunkulu wethu. Amen. Uyabusa emhlabeni, uyabusa ezulwini. Amen. Wayekhona ehlani ngesikhathi sikaMoses uJesu. Incwadi yokuqala kwaseKorinti sahluko 10 verse 1. Yes, sir. Ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babephansi kwefu, bonke badabula ulwandle. Bonke babhabhathwiswa kuMose efwini naselwandle. Bonke badla kudla kunye komoya. Bonke kuphuza kunye komoya. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya. Edwaleni lomoya. Elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. Kunywa ngento eyenzeka kwiTestament elidala uJesu Kristu ukhona ingakho kuthiwa uyena izolo namhlanje naphakade ingakho futhi ke athi yena uAlpha noOmega akekho omunye uNkulunkulu oseduze kwakhe. So abantu bethu ukukhulunywa ngoJesu bacabanga ngenyama sikhuluma ngenyama. uJesu uyena owakhe inyama azongena kuyona sile kuyona. uJesu uyena lo wavusa lenyama wekhazimulisa. Umoya ingcwele sikhuluma ngawo njengoba bemazi ukuthi uJehova bemazi ukuthi uye unguye.
Sesiyamazi ukuthi uJesu Kristu. Amen. Anike incwadi ke manje yakho Matthew bese siyabhala. Into eyenza ukuthi sirobheke ekukholweni kwethu nalendlela yokugcwele ingokuba ke sesibalekela amaBhayibheli. Sesinamavesi esiwathandayo, sinabafundisi nje abakhuluma kamnandi yonke into esifuna ukuyizwa. Besithembisa zonke izinto esizifisayo empilweni zethu. Ubathi ungakwenza. Abanye bahlekisa ngawo amaKristu bathi ke ubona amaKristu ehlupheka kanje. Ingokuba babeka izizathu zabo. Akho kuhlupheka okudlula ukuhlupheka ngokamoya. Ungahlupheka ungabi namali kepha uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ulale udlile. Kepha nina ngicabanga ukuthi umuntu ehlupheka ngoba nakho engenakho ukudla ngoba mhlawumbe engenawo ethize la ifisayo. Kunezinto esizifisayo, kunezinto esizidingayo. Thina sidinga izwi ezosiphilisa. Wonke umuntu unobufakazi bakhe. Uma ethi uJesu ke funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Zonke lezi zinto ziyanezezela. Usho ukuthi uJesu ke lezi zinto ningazithola ngendlela efanele. Ngoba abaningi banazo kepha abaningi abakwazi ukulala ebusuku. Abakwazi ukulala ebusuku behlushwa amaphupho bathwele benze yonke imikhuba le. Ubuthonga babazi. Ngenxa ukuthi ingcebo yabo ayiyona ingcebo yokulunga. So wonke umuntu angaceba kepha kuphela umuntu ongaceba ngendlela eright lo hamba ngokugcwele ngokuba ke ngeke azafuna izinto ezingenasidingo. Uzofuna lokho okufanele enze lokho okufanele. Manje ke uma ungenabo umgcwele futhi ungalazi iBhayibheli noma ungalazi iBhayibheli. Abantu bakurobheke ukwazi kwakho. Ingakho umoya ingcwele abathi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Iyona into esihlekhisayo leyo. Nobani manje usefuna ngomfundisi. Ngenxa yokuthi ulambile, ufuna ukuthi nje enze imali ngabantu, ufuna ukumshaya amaphakethe. Uzotshela yonke into ezomjabulisa bese niyakholwa ukuthi hayi esontweni lami kuthiwa, esontweni lami akushunyayelwa lokho. Hayi nina ibandla elidala, ngamanye libe ibandla elidala ngokubandla laSathane. Amen. Baningi. Incwadi ngokuba Matthew isahluko 3 verse 3. Go ahead. Ngokuba nguye akhuluma ngayo umprofeti uIsaya ethi izwi lomemeza ehlane lithi lungisani indlela yenkosi. Mele silungise indlela yenkosi. Nenze imikhondo yayo iqonde. Senze le ndlela njengoba kuthiwa le ndlela le ayihanjwa abantu abangcolileyo. Kufanele siqondise, sihambe ngezwi, sizithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, awuzithobe ngaphansi kwesandla somuntu. Qhubeka. Yena uJohane wayenengubo yoboya ekameni. Hambe uqala lapha kuverse 11. Mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngokuphenduka. So indlela yokubhaphathizwa uqala ungena emanzini ngoba noJesu weza wazongena emanzini. Futhi uyasho uJesu mase eqhubeka uJohane lachaza. Kepha yena oza emva kwami unamandla kunami engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uza kunibhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Umoya ongcwele kumele siuthole. But ke uma uphenduka ezonweni zakho, uma uzwa izwi ilona elithinta inhliziyo yakho. Izwi bese lithinta inhliziyo yakho ilona elikwenza wamukela uJesu, awenziwa umuntu. So uma wamukela ivangeli, wamukela ubungcwele lendlela esibizele kuyona. Uma sofundiswa indlela yobungcwele futhi ufundiswe into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Le ndlela ebhalwe phansi eBhayibhelini iyona esiholela kuJesu kuphela, ayikho enye indlela. So uma ke kuthiwa wena phakamisa izandla usho umthandazo wezoni bese kuthiwa ke sosindisiwe udlaliwe ngawo. Ngoba kuthiwa phakamisa izandla bafuna ungene ephakethe sebeqala ukubamba inkunzi. Bakuphuca ilungelo lakho lobungcwele. So uJesu uyena ozosinika umoya nomlilo. So uma ubiyela ngomlilo usathanda udlalela le kunye nawe. But ke akusho ukuthi uzoyeka ukuthi agabisele ngokukhazikhazi. Kepha ngeke azabe namandla ukuthi afike kuwena ngenxa ukuthi ubiyele ngomoya ongcwele nomlilo. Go ahead. Ombenge yakhe yokukhwela isesandleni sakhe. Benge yakhe yokukhwela isesandleni sakhe. Uza kushanelisisa isibuya sakhe. So uzoqoqa ibandla lakhe. Abuthele amabele enqolobaneni yakhe. Athathe bonke abalungileyo ababuyisele ngakuyena. Kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo. Lonke ukhula, wonke umuntu ongenanzuzo embusweni kaNkulunkulu nongenakho ukuziphatha ngalendlela esibizele kuyona. Kuthiwa uyokuthatha ashiswe kubhalwe phansi eBhayibhelini. Uzongena emlilweni uzoshaya emlilweni.
ngomlilo ongacimekiyo lo mlilo ongacimekiyo futhi nezimpethu zakhona ezingafi lempethu ezokudla ethuneni zokungasezwa lutho kepha lezi impethu ezokudla kamoya lapho esibogweni izona ke lezi ozoza khona bonke uhlobo noma uhlobo lobuhlungu ongakazi uzuluze empilweni yakho qhubeka khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhathiswa nguye. So uJesu uzafika la uzobhabhatiswa. uJesu wabhabhatiswa. So kusho ukuthi sonke njengoba uJesu ezokhuluma manje sonke kufanele senze lokhu uJesu akwenza ngoba kuyisibonelo sokuthi wonke umuntu oza kuyena afanele adlule emanzini. Kepha uJohane wamalela wathi yimi engiswela ukubhabhathiswa nguwe wena uza kimi na? uJesu waphendula wathi kuye vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Kufanele ukuthi senze njengoba uJesu athi akwenziwe ukuze kugcwalise ukulunga konke. Khona wayesemvumela wabhabhathiswa uJesu. uJesu esebhabhathiziwe wakhuphuka masinyane wavuka ngaphansi kwamanzi. Emanzini bheka izulu lavuleka. So lento kufafaza ngamanzi uthi uyabhabhatiswa ukhohliswa uJesu wangena ngaphansi kwamanzi. So uma ngena ngaphansi kwamanzi wonke umuntu oza kuJesu ovumayo uJesu kufanele abhabhathiswe njengoba imibhalo isho. So umoya engcwele wehla kuJesu uzohlala kuyena uzohlala naye njengoba ethi munye nomoya. Bathi ke usho ukuthi ke kunabantu ababili kuJesu. Inkohliso leyo uNkulunkulu uyakwazi ukuhlala kuthina sibe munye naye. Kanjalo noSathane uyakwazi ukuthi ahlale kuthina sibe munye. Imisebenzi kaSathane ibonakala ngezenzo kanjalo imisebenzi kaNkulunkulu ibonakala ngezenzo. Imisebenzi njengoba zonke lezi zinto ziqala kamoya. Imisebenzi ebonakalayo evezayo ukuthi wena unamuphi umoya. Imisebenzi indlela okhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo, indlela ogqoka ngayo, indlela ocabanga ngayo iyakuvezela ukuthi wena umoya ubambile imuphi. So uma uvuma wena ukuthi ukhulule lo moya uzokhululwa ngokuvuma kwakho hayi ukuthi uzophoqa. Akekho umuntu okhonjwa ngesibhamu kuthiwa akasindiswe. Kepha izwe lipheleleyo elisebenza inhliziyo zethu. Memva kwalokho ke uJesu bese ekhuluma noNikodemu esefika kuJesu uthi ke siyazi ukuthi wena umfundisi kaNkulunkulu ukuba akekho umuntu ongenza lesibonakaliso engenayo uNkulunkulu. Uthi uJesu ngiqinisile akekho umuntu ozoze embusweni kaNkulunkulu noma ozongena ngaphandle kwamanzi nomoya. Ngaphandle kwamanzi nomoya. Usekhuluma lento uJesu ebhabhathisiwe. So ngaleyo ndlela leyo usacacisa ukuthi ke uma umuntu engabhabhathiswa ngokamoya nangamanzi ngeke angene embusweni angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Ngeke. Incwadi ngokaJohane isahluko 3 verse 3. uJesu waphendula wathi kuye ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Ngeke uzubone. Ngeke. Ubhalwe phansi sikole okubhaliweyo. Ngadala ukuthi ngabe ubani uqhamuka uthini nani entsha athi ifundele esikoleni angayithatha uyiflash etoilet sohlala kuloko okubhalwe phansi ngokuba ikona esikunikiwe ukuthi thina sambe ngakho imibhalo kuthiwa konke okubhaliwe ngaphambilini kubhalelwe thina nokufunda kwethu. So ngeke sikhohliswe abantu abazoqhamuka manje nezifundisi abahambe bozifundela ezikhohlisayo bexoxa iBhayibheli njengomlando bengalenzi libe nokuphila ngenxa yokuthi ke abasaba ukutshela abantu izono zabo. Bese ungipheka incwadi yezenzo lapho khona ke sebefuna ukwazi ke ukuthi yini emele bayenze qala from verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenze njani na? Petru wayesethini phendukani. So indlela yokuqala bese uzwile izwi njengoba yashumayela uPetru ukuthi wena uphenduke uvume ukuthi wena uyisoni. Phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Izindaba umpostoli wena uJesu lo. uJesu sehambile ezulwini sesala manje seyashumayela sengena umoya ingcwele. Umoya ingcwele umkhombisa the same thing esifundisayo nabanye abapostoli abafike bayifundisa bayenza futhi babhabhathisa abantu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ezindaba. Amen. So simele ukuthi thina sibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zethu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona
niyakwamkeliswa khona ke siyokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele sikamoya ukuze umoya ingcwele ahlale nawe fanele wenze lokhu kubhalwe phansi ngokuba isithembiso ngeselo lesabantwana benu sabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo so uma ufuna ukusindisa kulesizukulwane esiphambeneyo uyakusithinta ngenombolo eyibonayo ku screen noma ke usibhalele imessage ka-email address njengoba uyibona so bese senza indlela ukuthi sifinyelele kwena ungene ngaphansi kwamanzi njengokuba iBhayibheli lisho bese ke uhambe nemfundiso eyanikwa abapostoli ukuba bafundise ngayo abantu sisho uNkulunkulu aqhubeka angcine yandisela umusa kuze kube ukuthi uyabuya uJesu nalabo bangakulamukela ivangeli balamukela ivangeli njengokuba usho kwembhalo beze ekukhanyeni ngamandla nangomusa kaJesu Kristu. Sicela sifane umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga ngezwi lakho eliphilileyo. Siyabonga ngezwi lakho elinamandla, Nkosi, eliyinkemba lihlaba lihlukanise umphefumulo nenyama nawo wonke amalunga. Liyahlulela Nkosi imicabango nemidlinzo. Siyabonga ukuthi alibukhanya ekufikile ezweni ukukhanyisa yonke imisebenzi yobumnyama lidalule. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuthi ukhuluma nomuntu owamdala ukuba ayenze intando yakho. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu Kristu ezimpilweni zethu. Siyabonga kuba wena uyahlwanyela ezimpilweni zethu ngokuba izimpilo zethu zingumhlabathi Nkosi, masifunyane singumhlabathi ovundileyo, izwi lakho liyimbewu likwazi ukuthela Nkosi izithelo zokulunga. Masiphenduka Nkosi sivuma ukuba wena Nkosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Makukhamba kwethu Nkosi kuvele ubungcwele kuba asisayilawuli, kepha umuntu omdala wenyama ufile, kepha uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi uyena ophile empilweni zethu. Makuguqule Nkosi ingqondo zethu, ziguqule ngamandla kaMoya oNgcwele ukuba lo mqondo kuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi owayithoba kwaze kwabasekufeni, nathi sinqobe yonke imoya empakamo nemoya ongaqondi ukhazimule wena uNkulunkulu wethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mayenziwe intando yakho. Siyavuma uNkulunkulu onamandla ukuba wena unamandla, ungamandla, ungukuphila. Khazimuliswa Nkosi, usindise kuwo wonke amandla nenkohliso yesitha uSathane ohamba emhlabeni njengegubesi elibhongayo Nkosi, egcinga labo angabakhohlisa nangabagwinya abaholela ekufeni nasengazini kuze kuphele isikhathi sokuphila baholelwe ekufeni. Siyacela uNkulunkulu onamandla izwi lakho liqhubeke njengaso sonke isikhathi, libe ngumlilo, libe ngisando, lihlukanise nazo zonke imfundiso ezingcolileyo zamadimoni. Sihambe ekuphileni nasekukhanyeni okunguwe Kristu Jesu njengenkosi nomsindisi. uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. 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 Gamtula ake ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu gamtula ake siphakame sonke sidumeze gamtula kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu gamtula kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu gamtula kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu gamtula
ngamthola kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu ngamthola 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 ngamthola. Sizoqala-ke bazalwane, sizoya kwinkonzo yomvabhadiso. Kubo bonke asebeyikhethile inkosi enhlizweni yabo ngoba ivangeli lishunyayelwe, uyibonile ukuthi umiphi. Makufika ukufa namhlanje noma yinini uNkulunkulu ebiza umphefumulo wakhe okuwe, usuyazi wena ukuthi umiphi. uJesu ngabe uyinkosi nomsindisi empilweni yakho uyazi. Kulabo-ke asebesithathile isinqumo, sizohamba bazalwane in 20 minutes time siyongena emanzini siphenduke samukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Makabonge uJesu inkosi nomsindisi. Amen bazalwane. Amen.